Sanibonani emakhaya. Ingabe nilindele indaba yethu namhlanje? Angihambi ke ngedwa. Ngihamba nabangani bami abane bakaNal'ibali. Namhlanje bazosixoxela indaba emnandi kaTselane kanye nezimzim enomhobholo. Ake sibone ukuthi amaqhingalo ahambe alifikisephi. Ngithi nje kwesukasukela. Endulo kusaphila amazimzimu nezinkukhu zisakhuluma. Kukhona owesifazane ompofu owayehlala nendodakazi yakhe uTselane emzini omncane. Lona wesifazane wayengenayo owayezombhekela umntanakhe uma eyolima emasimini nsuku zonke. Lona wesifazane waphoqeleka ukuba ashiye umntanakhe yedwa. Ngakho ke wayemkhumbuza ukuba angalinge avulele umuntu umnyango. Uma ebuya ekhaya wayemculela iculo elikhethekile. Tselane ngane yami, Tselane ngane yami, wozuzovulela umnyango. Bese uTselane oyilindele ukuzwa iphimbo likanina elimnandi aphendule ngeyakhe ingoma emfishane. Yebo mama, ngiyakuzwa. Yebo mama, sengifikile. Ecula evula umnyango okhiwe, emamatheka kakhulu futhi enkokoshela unina emqinisa. Ngelinye ilanga izimuzimi elalikhohlakele eligovu lezwa laba ababili beculelana. Lasho kuconsa amathi likhotha nezindebe zalo. Leyo ngane izwakala sengathi iyisidlo esimnandi esithambile. Emva izinsuku ezimbalwa lapho izimzimi selilambe kakhulu. Laya kubo kaTselane seliphambi komnyango ladonsa umoya omkhulu. Lavula umlomo lacula. Tselane ngane yami, Tselane ngane yami, wozuzongivulela umnyango. Kodwa uTselane wavele wahleka nje. Ha. Izwi lakho elibhodlayo nelibi alisondeli nokusondela kwelama wami elihle. Izimzimi lazizwa lithukuthe kakhulu. Lacabanga ukuya esangomeni ukuze lithole usizo. Idla lokhu kusho isangoma silinikeza insimbi eshisayo. Kuzoshintsha indlela okuzwakala ngayo izwi lakho. Kuthe ngosuku olulandelayo lapho izimzimi licilela uTselane, iphimbo lalo lalimnandi futhi lilihle. Lenza intombazanyana icabange ukuthi unina usebuyile. Ngokukhulu ukusheshsha izimzimi laxavuna uTselane lamfaka komgodla walo labe seluthatha lobeletha. Izimzimu laleneme ngendlela eyisimanga ngangokuthi lagcine selidlula idili elalenziwe kamakhelwane. Ake ngiphutshwala kumemeza lona limemeza umnini wedili. Hayi kulungile kusho yena. Kodwa ngesikhathi izimu ligoqa utshwala wezwa izwi elipholile elidangele liphume emgodleni. Kukhona umuntu olaphakathi kumele sinsize kusho yena. Waphendukela ezimzimini. Ngicela uyongikhela amanzi emthonjeni. Ngizokunika ibhakede ligcwele utshwala ngalokho kusho yena. Ho kusho izimu elinomhawu livumela phezulu. Lalizokwazi ngani ukuthi ukhamba lunembobo encane ngaphansi. Emthonjeni ukhamba aluzange lugcwale. Emumva endlini owesifazane nendoda yakhe basiza uTselane ngokumkhipha esakeni ngokusheshsha. Base begcwalisa umgodla ngezinyoka, izinyosi, imivi, izinyendla kanye namaxoxa. Izimuzimu labuya namanzi amancane, lajikijela ukhamba phansi, laqolozela owesifazane, laxavuna utshwala nomgodla walo. Laphuma liqishazela futhi ligwavuma. Selifike ekhaya labeka umgodla phansi lase lingena ngaphakathi. Ngenisa umgodla wami kusho izimzimi likhonkotha indodana yalo. Kodwa ngesikhathi indodana seluthathile umgodla kwandiza umuvu wamtinyela ekhaleni. Ya ekhala egijima engena endlini. Ya uphi umgodla wami kusho izimzimi lithethisa indodana. Awusheke lama njengamanje. Kodwa ngalesikhathi kwaphuma inkosikazi yalo izimzimu egijima. Kodwa
kwaphuma inyoka yamudla esandleni wakhala kakhulu. Ya! Ekhala kakhulu. Izimzimu laseliqhuma ukuthukutheka ngalesi sikhathi. Phumani lithethisa umndeni walo, lasukuma laxavula umgodla walo lase likhiya umunyango. Khathi lilunguza emgodleni, kodwa uyazi ukuthini? Kwaphuma zonke ezilwane ezimbi ezazingaphakathi emgodleni, zaqala ukulintinyela zililuma kanye kanye. Labhonga izimzimu, ligqumele emoyeni, labe selikhala liqonde emnyango, kodwa umnyango wawukhiyiwe. Ekugcineni selikwazile ukuvula umnyango, lakhala liqonde ehlathini, lafike lafaka ikhanda lalo odakeni olalusesebeni lomfula. Lalo selibhajwa lapho-ke ikhanda, labe seliphenduka isihlahla. Ubobheka-ke isihlahla esinezingodo ezimbili osebeni lomfula, sisekhona nanamanje. uTselane yena-ke waphindela kunina ejabulile futhi ephephile. Cosi yaphela. Hawu, lazile namaqhinga nandi zimzimu. Kunganjani lapha ekhaya nihlangane nabangani bakho nizama ukuyilingisa le ndaba? Mhlawumbe omunye abe uTselane, omunye abe yizimzimu enomhobholo njenganampa abangani bami. Nizobeke seniyayithatha leyo video nisithumele yona ekhasini lethu la ku Facebook elithi Nal'ibali SA. Nisale kahle. Nal'ibali.